zegama amen. Hayi lento ayinamamlo. Akusashiwo kuthiwa kuyenziwa uvalumele ngekho kodwa mase kukhona ayikhona. Cha sisendabeni-ke kaShembe nasendabeni yokufika nokuzalwa koNazaretha. Leli bandla-ke nshaya kithi ngoba sekuyini ikusasa lalo. Masikubani nasibona ikusasa lebandla ukuthi nalalisele khona. Leli bandla-ke ufike walapho ugombela ngesikhathi lakhe ngalo. Efuna ukudlulisa kakhulu kumina nshaya kithi ukuthi leli bandla alemdingi umuntu ohlakaniphile. Alemdingi umuntu oclever. Lidinga nje umuntu ozotholela kulo alandele umthetho walo. Amen. Ufike wasungula uShembe ibandla ngonyaka alisungula ngalo. Waqala kwakhona abantu abafuna ukuhlakanipha, bafuna ukuthi banilimaze enkosini ilanga. Yafika inkosi yangayezulu yaphinde yalibumba. Ngiyezwa ngithi ithenya ngayezulu isilibumbile, baphinde futhi bafike okleva bazama bafuna ukulichitha labuyo unyazi lalibumba. Sekunjwe kangaki kathathu. Lapho ngathi kwethuke akufanele kube khona umuntu ozozama ukuthi leli bandla acabanga ukuthi ngayo lophela. Elesithathu manje kusungula ngokuhleba abantu abathize. Njengoba sina sizoku-116 years leli bandla lasungula ngeliphathwe ngentando yenu nangelilodwa ilanga. Ilona nje kufanele ukwazi ukuthi leli bandla kunokuba kube nomuntu ozoba nombono ngabe yena oshona phansi lona linye. Fanele uma wenzeka ngelinye ilanga uNkulunkulu elikhumbula kuba khona abantu abazoma ngeli bandla babe ngabagcotshwa baleli bandla kodwa bazi ukuthi leli bandla ngeliphathwe ingqondo yomuntu. Nangisakhuluma kakhulu bethi isikhathi sami 20 minutes ngibona umkhulu mangithe ngiyana ulungubane ngamuzo egijima ezeyosithela. Ngabuza ngathi leli jaha sigijime nalo kakhulu egijima lizokwenza njani? Ngitshela ukuthi izomshiyela phela lafuna umfaka omkhulu umgodi. Sengosizo sembabami namangivalele. Kodwa ngiyathanda kalisuthi, ngiyathanda intombi zetethelelo, ngiyathanda amakhosazana ukuthi nazi ukuthi intombi zetethelelo kuleli bandla zazingekho itethelelo. Kodwa baba ubungusa wenkosi yangayezulu. Enkosini ilanga yabaxosha bonke abantwana baboniwa yithi. Kodwa ngikuthi siku-116 years leli bandla likhona. uNkulunkulu unomumusa ngabantwana bakhe. Babe sevuma ukuthi noma siyizoni kodwa sibele phansi leli bandla sizomdulisa ngokuyisono. Ingakho ngithi mina uyabathanda abantwana bayisona. Zintombi sezona ngithi makhosazana leli bandla nomgogo inini nomgogola kuthiwa mnayimpezayo uthi ugombela mayisungula leli bandla uthi kune-bridge ezokuyo bathi masaphelelwe bridge leyo kuyobisiba khona kodwa abantu abayoyinqoba into abayepheza. Izolo kade ngise-foundation into engiyibona kule-foundation nawe uzokube khona yobona uShembe ngeke usifithe isilalo sikaShembe siphethwe yini. Uyosifitha siphethwe yinkosazana ukubaluleka kwenu nathi semakithi. Siyafisa njengoba nina ekholeji niyiphathe kahle. Nazi ukuthi niyisitsha sabazali benu. Siyafisa izifundo zakithi njengoba nina nazi ukuthi nomgogodla wale bandla nina abantu malahla umthetho njengoba nina besazosukuma bazonikeza umthetho waleli bandla. Awuthi leli bandla umfana wakho uhamba kanjani? Leli bandla umfana wakho uliphatha kanjani? Uzafike la uShembe ethi ufuna sifike khona. Inhloso kaShembe yokwehla ezulwini ezemhlabeni azoba kunye nathi. Yingoba abantu ababengena ezulwini basebenze empini. Basho bona amadoda amanye aphinde ahlubuka bebandla. Athatha laphansi nobaba omkhulu abubuza ukuthi Shembe lokhu uzofika emhlabeni yini oyizele. Wathi uShembe abantu abayezulwini sebenze empini. Uzobheka ukuthi bakhishwa yini. Akangafikile ingasekho into abayepheza, akangafiki ingasekho inhlansuthi, akafike nje sikhona simile emthethweni wakhe. uNkulunkulu akasikhumbuleli lo 116 years okuthwayo ungakuthwa ngelinye ilanga thi umfana wacela wazama ukuhlakanipha kuleli bandla kodwa kusabili kuba umuntu esasinayo sizomtshela ukuthi uShembe useqaleni usiphathe indawo sekugcinile. Angithi niyazi ukuthi uShembe akazeni, niyazi kaso
Ngiyazi indaba yaphezulu uShemba kazini. Ngiyazi intethelo yakithi eNazaretha uShemba kazini. Ungacabanga nowenza into ebumnyameni bese uShemba kakhulu. Kulo 116 years lokho abakhona bonke babuke esandleni sakhe. Angazi ke sizokwenza njani la entsheni. Kodwa bese kufanele wonke umuntu manje oyintsha iphele lento okwazi ukuthi uShemba umprofeti ngoba ilagabeka khona. Wonke umuntu manje oyintsha akazi uShemba ukuthi uNkulunkulu yena umdali. Asafuna manje ukuba nalabo bantu abazothi mabe phambi kwabantu bakhulume ngokuthi sikhuluma ngomthuno. Ngoba sogcina sibuza ukuthi uyobani khona nongaphe kwakhe. Noma ngabe uhamba phi wowazi ukuthi uShembe la ukhona uyabona yazi. Ungacabanga uqini. Ungacabanga uhlelo. Ngabakhohlisa abazali nomkhohlisa umuntu osonta nabakhohlisa nombali kodwa uShembe uyabona. Njengoba silana nje elapha efoundation uyasibona. Ngoba nakazini. Yena manje isisekelo salo ikhaya. Isisekelo nje saleli bandla ikhaya. Sizozwa ukuthi intombi zakithi njengoba sizokuba 116 years sifuna ngeminye iminyaka mawuShembe loyo bekhona ngaleso sikhathi ethi isikhumbuzo kuzongena omama kuzongena obaba abantu abakhona la esontweni abazofika bakhuluma indaba kaShembe basho umthetho wakhe ngoba le manje azomiswa yini umthetho kodwa ngoba ikhona indlovu yakithi izosinikeza umthetho lokuhamba kuleli bandla uNkulunkulu akasikhumbuleni lelo ngenzo lokumbhalo ukuthi akasikhumbule ey'ntweni zonke uShembe afike emhlabeni wazenza ingabi khona into ezoshintshwa uyishintshwe yini ingabi khona into ezoshintshwa nguwe ishintshwe yini emthethweni wakhe. Mphathi wohlelo siyabonga kakhulu ngokusimema sikhuluma insizwa leya yakwambokazi. Ngiyacela insizwa zakithi ney'ntombi zakithi ey'ntweni ey'gqugquzela ibandla nezenza ukuthi ibandla liphambili libambisaneni. Ngoba uShembe ukhona ukhuluma ngokunye nokubumbana nokubambana. Ey'ntweni ey'dadewethu zokuthi asiyisebenzeli iqiniso lelo ngoba noma uShembe ekhuluma nathi ukuthi ekupheleni kwalo mthandazo uthi abathi igejo libo uzophila ngakho. Mase nabantu abakwazi ukusiguquzela ngama-idea okuyisebenza wonke umuntu akancike kulowo muntu ngoba kungenzeka ufuna ukuyokasha nje ikhono lakhe sekutheni uyisebenza. Lokho uShembe asifundisa khona. Angibonge ithuba nami ngibona isikhathi sesihambile kanti umuntu uyaphuma manje uyethi uthini khona nakhona usokwenzile. Sasiyabonga kakhulu inkosi. Izandla